Woza sithandaze, woza masingene. So I just want to make a prayer. Okay, brother. Ningangivimbi, Ganda, James, no Chris. Yes, sir. Ningangivimbi. Ngiyathandaza ke. Yeah. Lord Jesus, the Son of God, you are the one who sent me. You gave me a bold spirit. I speak names of members of parliament without fear. Your message is reaching so much people, Lord Jesus. Now this is my prayer. Reveal yourself, Lord. Rabayanda rabakashita, rabalubushunduru yabayaya. I pray, Lord Jesus, show that you are the Lord. Let South Africa know that unto you every knee shall bow. I have told them your message, and your message has reached their ears, physical ears and spiritual ears. Thank you, Lord, for those that are repenting. I am happy that you are using my mouth and you changed my name into Enigma. Until now, Lord, they don't understand what the name Enigma means. That's why Christians are opposing me. Stand up and fight for yourself, Lord, so that my mouth will be silent and yours be spoken, Lord. Let South Africa know that you have sent me. Lord, let every knee bow before you. Let South Africa know that you are Jesus. You are the Word of God, the first and the last. Amen. Amen. Yeah. Nobody's fault but you. Nobody's fault but you. Angithi bazalwane, mina nawe, we are not the musician, we don't have that voice. It's just that siyabakhumbuza. Awusho ngicula kabi, brother. Hayibo. So ke bengithi ke ngitshela abazalwane ukuthi bazalwane, uma lokhu ngidubula abantu badubula ama cricket, wena jabula nje ukuthi it is 12 o'clock ebusuku. We are jumping to a new year. Isikhathi sakho exactly mayithi 5 to 12, ubone ukuthi it's 5 to 12 or it is 12 o'clock, ngena ngasekamreni uyobonga uNkulunkulu ukuthi ube nawe from the 1st of January to the 31st of December. Abantu abaningi bafile, abandlula 13 million a year bayafa. So wena jabula ukuthi the Lord has been with you from the 1st of January to the 31st of December. For 12 months uNkulunkulu ube nawe. So mayithi 12 o'clock ebusuku abazalwane bangene ngasekamreni. Uma umzali anabantwana makangene abantwana, then they should worship the Lord ukuthi uNkulunkulu siyabonga, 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 siyabonga. They must worship the Lord nini? 12 o'clock ebusuku. Yiyo lento bafuna ukuthi bayiyenze, bafuna ukuthi bajabulele uNkulunkulu. Go to your bedroom and bow down. Jabulela uNkulunkulu, just worship the Lord that he has been with you the whole year. Mawuqeda umcele futhi ukuthi Lord, this is 2025. Today is 5 minutes past 1, past 12. It's a 5 minutes in the new year. Lord, in this new year I command this 2025 ukuthi ngasendlini yami la kungabi nomuntu azogula agcine sekaya esibhedlela. I command 2025 abazalwane. So bakhuluma ne-2025 exactly mayicala ebusuku, bayitshela ukuthi 2025 this year ngifuna ukuthola umsebenzi, I command you. Abazalwane laba bakhuluma ne-2025, bakhuluma naye mayicala. Laba bayadubula ngaphandle ama-cricket, angithi wena ukhuluma noNkulunkulu and ukhuluma nani na 2025. Uyayitshela ukuthi in this 2025 angisafuna ukubona impuphu iphela ngasendlini, angisafuna ukuzibona ngihamba ngiya kumashonisa ngiyoboleka imali. Ngikhuluma nawe 2025, umzalwane loyo. Ngaphandle bayenzani? Badubula ama cricket. Wena ukhuluma ne2025, ukhuluma noNkulunkulu, ubonga uNkulunkulu. Sikhuluma ngabazalwane ukuthi what they must do by 12 o'clock 31 December. Yes. Yes, abantu abajabule ngaphandle, don't go there. Wena umntwana kaNkulunkulu, you are the light. Don't do what the darkness do. Because when you are the light. Be in the house and worship the Lord. Usho ukuthi Lord, I worship you and I praise you. That this year ngibe nempuphu from January to December. Ngiba nempuphu, abantwana bami badla isinkwa, abantwana bami bagibela itaxi le ebalandayo esikolweni. And then ubasavile abantwana bami, kodwa mina mangiya emsebenzini ngibona abanye abantwana bathole ama accident ngale moto lezi eziba collector. So wena uNkulunkulu usavile abantwana bami, I worship you. Nini? 12 o'clock o'clock, 31st. Abazalwane babonga uNkulunkulu about what they have, the Lord has done for them. Siyazwana ke? Oh. Hey. Oh, bro. Anyway ke, hey madoda, niyazi ukuthi malokhu nihleka nimosha imessage. Ngoba kunabanye abantu balela imessage bathukile, bathukile, bacala ukuyizwa, but ngalesikhathi uhleka nabo bayakhululeka, babona ukuthi oh, imnandi. Kumele bethuke. Ukuthi bathuke, izwi likaNkulunkulu lithi sibathuse basuke esonweni. Ah, but It's just that abantu bazobona mabasuka emhlabeni ukuthi le mpilo le kade siphila la emhlabeni amanga. Bazobona nini mabasuka? Uthi amanga onke la, brother. Into esiyiphilayo amanga, into esiyiphilayo amanga. Into le esifuna ukuthi siyiphile intando yakaNkulunkulu. Lalelani, angithi uNkulunkulu usidalile, wasibeka emhlabeni. Ekuseni masilele sifana nabantu abafile, sivuswa uye. Thina sifana nabantu abafile masilele, uyasivusa yena ngesandla sakhe somoya. Makaqeda and uvusa abantu bonke ayaziyo ukuthi seka-prepare ukudla for bona, whether ipapa yayizolo, okusalayo is prepared for you. Akavusa abantu bangayazi ukuthi bazodla ini. Ubavusa kanjani? There's a food prepared for them. Useyalazi kusasa ukuthi uzodlana. Yes, that is Lord. And then abantu, they only need to know ukuthi siphilela uNkulunkulu, usidalele yena. Ujabule uma lukasibona, hayi kusiya le etshaleni usudlala egroundini ibhola, but ujabule ukusibona nabantwana bami bajabulile, ngisebenzile, and njengoba ngisebenzile nabo lapha phansi emhlabeni, they worship me. Ufuna ini? Worship uNkulunkulu. Kodwa thina sihlanganisa imali, siyahamba siyobasa inyama yenkomo, and then asikhona ukubona inkomo okuyinkomo original, inkomo fake. Awusho ukuthi kukhona nenkomo eyifake, brother? Even nala kubaswa inyama khona, angithi kunala kubaswa inyama khona, it's a butchery, siyathenga, siyabasa. So every butchery la kuthengiswa inyama, then kubaswa ngaphandle, la kubaswa khona le lento le ebabasa kuyo ihlala lapho. Okusala umlilo mawuphelile, uphelile, but ekuseni kusasa bakhipha nje umlotha, babasa, yona isala lapho. So every street or every location kunama devil worship and kunabathakathi. So umsebenzi wabo ukudlala ngabantu nokubulala abantu. So everywhere la kubaswa khona inyama, ama devil worshipper, they know ukuthi oh, kula la kubaswa inyama, babone mina ngithi. So ebusuku bayafika nabo, babeka inyama zabantu lapho, and ababasi umlilo, babeka inyama yabantu, inyama zabantu phezu kwale nto lesibasa kuyo inyama. Bona babeka inyama zabantu, babulala abantu spiritually. Umuntu afela, bazi bazombeka la, bambase na bambase, babase labantu, then badla inyama zabo khona khona lapho ebusuku. But they come with a spiritual body, kanti ipurpose yabo yini? Ukuzongcolisa lento le kubaswe inyama phezu kwayo. Then mabaceda bayahamba. Thina ekusasa ekuseni abantu abasebenzela ebutchery, abantu physical, bakhipha umlotha, babasa umlilo fresh, babeka inyama ivoros, abantu bayenza, bayadla bo. So wena ubona abantu bangafuni uNkulunkulu, bayazi ukuthi uNkulunkulu ukhona and bathi bamthanda, but abamfuni ngoba abafuni ukumlalela. So abanye into eziningi. So bese ngisho ke ukuthi even nalaba kade babasa inyama ngoChristmas, bafuna ukuthi babheke ukuthi babasa inyama bayibasela kuphi, ngoba la kubaswa khona, njengoba ngisho ukuthi kwamanye amabutchery ubasa inyama yakho la, kanti bewabeka isidumbu sabantu ebusuku. Kodwa isidumbu lesi akusisidumbu lesi Senyama, is physical, yeah. Isidumbu somoya. Angithi bachayisa umuntu lapha, bakhiphe lo muntu lo womoya, bazombeka la, mhlawumbe babeke babese umlilo wabo avuthwe, bathatha amaphisi badla, kodwa sebancolise le nto lekubaswa kuyo. So i-question yabo spiritually ke, siyabuza ukuthi wena why ungathengi ukudla uyopheka ngasendlini nidle? Why ungabaseli ejaridini udle if ufuna ibasi? Why uzobasa la la kubasa anybody uyabasa, babasa, bathisa nyama? Yeah, brother. So sometimes baletha inyoka enkulu efile, bayayibeka lapho kule nto le basinyama. Inyoka enkulu ebolile bayibeke ihlale lapho, bakhulume into bazozikhuluma ukuthi abazobasa inyama la kusasa ilanga malivele mabangene lo moya lo benyoka, then bayisusa inyama, bayenza ngezinto zabo spiritual, then bahamba. Hey brother, nina phela mina bengithanda ukuyobraya inyama. Ah, abantu bangayibasa inyama, kodwa kuphi? Ngisho nami ukuthi bengithanda Oh. ukuya ngapha lento ukuthi Anywhere, sengiya kokhawa la kubaswa khona. La kubaswa khona, ingazi khona ukuthi ngine braai braai angikhona sengiyasizwa ngiyabraai. That's why abantwana bakaNkulunkulu, they are the light of the world. They should not do anything eyenzwa noma ubani. And I always told them, ngila ukuzokhuluma nabantwana bakaNkulunkulu, kodwa I know because everybody unama-data nefoni yakhe, angithi? So umuntu uzathi uthini lo kanti? Ha, ngikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu, angithi? Ukuthi wena unedatha nawe ungenile ku-TikTok or ku-YouTube, siyayizwa leyo, but i-message akusiyakho. Mina ngikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu ukuthi yini izinto ezibangcolisayo ukuthi bangcole spiritual. Because anything that the Lord has spoken or revealed, uthi uJesu ke, uthi, "I have been quiet for a long time, and now the devil is shocked that I am revealing all the secrets." Usho kanjani, right? So ke ngifuna futhi ukukhumbuza amasangoma ngoba ayavela, wabona ngini ke. Ngifuna ukutshela abazalwane ekhaya ukuthi every time when I speak here on the Chris Network, bazalwane, you must know this: uma kune revelation uNkulunkulu anginike yona, ngiyayibhala during the week before ngiza la. And then kunenye futhi i-revelation, njengoba ngikhuluma kanje, ngikhulume but ingqondo yami ingitshele ukuthi le ndaba ngiyazi, kanti uJesu ukhulume kudala ukuthi ngizosebenzisa umlomo wakho. So kunezinto engizikhulumayo la, ngize nge-message, kodwa mangikhuluma ngithola ukuthi lesi ngikhuluma angiyazi, angayibhalanga, but ngiyakhumbula uJesu utheni, uzosebenzisa umlomo wami. So ke uma sebenzisa umlomo wami, nina ningathi manje uthini manje? Ah, usebenzisa umlomo wami uJesu. So ke sifuna ukukhumbuza amasangoma ukuthi masangoma, uJesu uyanikhumbuza futhi, 3 minutes left, 3 minutes left. Khiphani impahla zamasangoma endlini zenu, nizosindiswa. If nifuna ukungena ezulwini, khiphani into zamasangoma endlini zenu, nisindiswe. Ngitshele kaningi ngathi kusele 3 minutes. Ngikhuluma nani because all of us sifuna ukuya ezulwini, nani nifuna ukuya ezulwini. Khiphani ubusangoma nempahla zamasangoma endlini zenu, zikhipheni. Ezulwini kumnandi, ezihogweni ziyabuya bazalo masangoma. So ngiyanitshela ke ukuthi balekani. Ungathi ngikhiphe 15,000 for kuba isangoma, ungayikhaleli imali leyo wena. Phuma. Thatha this advice, sindiswa, uyogezwa ngegazi likaJesu, ngoba igazi lelo lembuzi lelo oluphuzile lizokujaja mawuqeda ukufa, lizophuma pha igazi lelo lelo kade uliphuza. Uzobona ukuthi mawusoshonile ukuthi kuba njani in the spiritual body after death. So nginitshela namuhla, and this is the advice, a holy advice, that if you are a sangoma, run to the Lord Jesus and be saved, so that igama lakho libhalwe ezulwini, ngoba uJesu usibonisile abathakathi ezulwini namasangoma. Uthi labathakathi laba namasangoma laba yilabo baye batshintsha ekugcineni, baza kuJesu, basindiswa, then ubusangoma babo babulahla, then baba yini? Isidalwa Esisha, yes. Then ke baba baphenduka, baba abantwana bakaNkulunkulu. So ngikhuluma namasangoma la amanye abaloku bathi mina amadlozi wethu. No, ayikho idlozi. Nginitshele kaningi ngathi amadimoni ngasezihogweni ahleka amasangoma, bathi sidlale ngani emhlabeni. Ngiyaphinda futhi today on the 27 of December, ngisancenga futhi masangoma, ngithi lahlani ubusangoma, nigijimele kuJesu. Abantu bangena nguJesu ezulwini if nifuna ukuya ezulwini, but if nifuna ukuya ezihogweni, it's a choice. Kodwa bengithi nginikhumbuze ukuthi ezihogweni akunakudla, ukudla akukho. Isigubhu lesi samasangoma zikhona ngasezihogweni, ukuthi ziyenze amadimoni base bazenze kanjani, kodwa zikhona isigubhu zamasangoma, zikhona. And akusiyilezi ebazenza lapha emhlabeni, izigubhu zalapho. That's why i-department yamasangoma uzobona ngegubhu, ubone ngokugida ukuthi oh, bekuba amasangoma lapha. So into lekade bayenza emhlabeni iyachubeka and angeke basaphumula. So cabanga uma ugida la kunomlilo khona ngapha, inyama yakho yasha for millions of years. So this is a holy advice. Lahlani ubusangoma, amadlozi amanga. Nizobona masenishonile ukuthi amanga, nizobathuka, nithuka nithuka bogogo, nithi gogo bengilonga ukuphupha kanti ngapha uyakhala, kodwa mawuvela kimi mangilele ukhuluma kahle uthi ulambile, uyagodola. Ugodola kanjani kule oven? Bayobabuza ngale. Kuyashisa lapho. Lalela, ngithi umuntu okuyisangoma today washona lokuyisangoma, amadimoni bazokutshela straight bathi yimi bengidlala ngawe, akunagogo wakho nix. Bathi woza uzobona ugogo wakho, bathi uyambona la uyakhala, angakhuluma nawe kanjani aloku akhala? Why ningalalela uNkulunkulu emhlabeni, nilalela thina no-master wethu uSathane? Then bayahleka amadimoni. Sure. Idimoni lizokuhleka ngezinyo eliyi-one, mina wami ayi-four ngithi. Mina ngisele ngamazinyo ayi-4, amadimoni basele unamanye anezinyo eliyi-one, izinyo eliyi-one bazokuhleka ngalo izinyo eliyi-one, bakutshela bathi sidlele ngapho. So-ke before ufika lapho esihogweni, ngithi kube sangoma, hamba ugijime, gijimela kuJesu usindiswe, so that igazi lembuzi lelo uliphuzile lizokhona ukuphuma kuwe manje. Uma usindiswe liyaphuma, uma usindiswe then uba clean, uba isidalo esisha. So kunabantu ganda bathi mina anything, I'm against everything. So mama, uma ngikhuluma like now, But, bayithatha as a joke, bangithatha as a Mickey Mouse, Pinocchio. Bangenze sengathi mina I'm a Pinocchio, I'm a Mickey Mouse, yeah.